The saying that the ball is in your court may sound cliché, but please take heed of it because it is important. It tells you that you should stay away from friends that always put you down. Friends that are narcissistic and toxic. Friends as young as you are that tell you that dodging a class or playing truancy is good. Friends that encourage you not to do your homework. It is through our friends that some of the youth, if not all, engage and indulge in sexual activities. All this influence, however bad, is called peer pressure. I think the saying that the ball is in your court resonates with the quotation by Mendek Rubin, and I open quotes. Remember that the most important lessons in life you have yet to learn. I close quotes. The saying that the ball is in your court means that use your head, use your brains instead of your heart and your emotions in all situations in your life. And Mendek Rubin was saying, you are still at infancy. You know nothing about life. Let life be your teacher because you have yet to experience life at its fullest. Sanibonani balingani mabhungu namatshitshi, igama lami nguSpooky N isiZulu. Namhlanje sizokwenza umbhalo wobuciko obizwa ngokuthiwa Ukufa KukaShaka obhalwe ngu-Zondi. Asizukufunda, kodwa-ke okubalulekile ukuthi siwuhlaziye, siwucubungule. Sizoqalisa ngesakhiwana ngabomu ngoba ngeke ngawubona umbuzo omude othisha abawenzisile obizwa ngokuthiwa yisakhiwo. Nanoma kunjalo, abafundi kufanele bazi ukuthi uma sikhuluma ngesakhiwo, singakhuluma futhi ngesakhiwana ngoba zombili lezi zinto zinezingxenye ezifanayo. Isakhiwo sinesethulo, sinomzimba, siphinde sibe nesiphetho. Isakhiwana sinesethulo, umzimba nesiphetho. Isethulo sesakhiwo nesakhiwana kufanele sibe nezinto ezintathu noma zethule izinto ezintathu okungummeleli noma iqhawe kumbe iqhawekazi. Umlingiswa osemqoka omkhulu ovelele kanye nenkinga abhekene nayo. Okwesibili isizinda, okwesithathu isisusa sodweshu. Umzimba nawo ungethula okuthathu. Okulandelayo ukubhebhetheka kodweshu, isixakaxaka, kunganovuthondaba. Isiphetho ke sona singawuvuthondaba, singawupholavuthondaba, singayingwijikhwebu. Okuchaza ukuthi isakhiwana sifana nse nesakhiwo. Masiphume kancane kulo mbuzo omude noma kule nkomba noma kulolu phawu lokuhlaziya, sike sibe practical. Nansi indlu yakamakhelwane wakho uyayibona angithi.
yakhelwe phezu kwesisekelo lokho sithi phecelezi ngesingisi yi-foundation. Lokho-ke phela ungathi isingeniso sakho. Bese-ke bayisuka lapho iba nezindonga. Angithi lezo zindonga lezo zakha ini? Zakha ama-rooms ngaphakathi. Different kinds of rooms angithi. Lokho-ke phela lolo bonda lolo lungumzimba. Bese iba nophahla phezulu. Lokho sithi ngesingisi phecelezi yi-roof. Lokho-ke phela isiphetho saleyo ndlu leyo. Isakhiwana yindatshana ngaphakathi kwendaba. Let's be practical again. Uma ngabe sikhuluma ngendlu kamakhelwane wakho singathi igumbi ngalinye liyisakhiwana. Uma ngabe indlu kamakhelwane inamagumbi ayisihlanu, sizothi indlu kamakhelwane inezakhiwana ngaphakathi eziyisihlanu. Angithi uma sikhuluma ngokunciphisa singathi isakhiwana yisinciphiso sesakhiwo. Kodwa-ke mfundi ngiyokubulala nya uma ungake usho kanjalo ubhala phansi uthi isakhiwana yisinciphiso sesakhiwo. Ngiyokubulala nya uma uphendula umbuzo uthi isakhiwana yindatshana ngaphakathi kwendaba. Let's be practical again. Ubona ngani ukuthi lokhu kuyisakhiwana? Mfundi, ubona ngokuthi obhalayo noma umbhali noma umlandi wencwadi kube sengathi ukhohliwe ngomlingiswa osemqoka ovelele omkhulu, ummeleli, iqhawe noma iqhawekazi. Avesane axoxe ngomunye umlingiswa othile, ingakho ngithi ngomunye, amveze enenkinga thizeni, aveze isisusa sodweshu, isizinda kanye nomzimba waleso sakhiwana, ongaba nokubhebhetheka kodweshu, isixakaxaka, kunganovuthondaba. Angaphinde futhi asiphethe leso sakhiwana. Uma ngabe sikhuluma ngomdlalo, kungaba isigcawu thizeni ngaphakathi kwenkundla. Mhlambe kungayinkundla yokuqala, isigcawu sesibili, futhi kungayinkundla yokuqala, isigcawu sokuqala, njengoba kwenzekile kulo mbhalo wobuciko wethu. Okubalulekile okufanele uqaphele ukuthi umbhali akaphoqelekile ukuthi afake zonke lezi zingxenye ngaphansi kwesakhiwana. Kuyenzeka isakhiwana sibe nomlingiswa osemqoka, mhlawumbe sibe nesizinda, kodwa singabi nesisusa sodweshu. Kuyenzeka ukuthi sibe nako kokuthathu lokho okutholakala ngaphansi kwesethulo. Kodwa-ke manje mangabe sesibheka umzimba wesakhiwana sithola ukuthi unokubhebhetheka kodweshu kuphela nesiphetho. Kuyenzeka kaphoqelekile obhalayo. Ake siphindeleni-ke manje embuzweni wethu omude, ophawini lwethu lokuhlaziya noma kule nkomba yethu ethi isakhiwana. Ake siyingeniseni-ke futhi okwesithathu-ke manje. Sibhala isingeniso se-essay. Sizolibhala igama elithi isingeniso. Kusho ukuthi sokwenza kanje nje. Sizobhala phezulu ukuthi isakhiwana. Lokho kuyisihloko sombuzo. Bese seqa ulayini. Sibhala igama elithi isingeniso. Leli yiphepha lesibili. Uyabhala uthi isingeniso, umzimba, isiphetho, ngoba iphepha lesibili. Uma ungabhalile kusho ukuthi utshela uthisha ozokumakela ukuthi awafuni amamaki angama-25, awufuni nje 25 marks. Ngiyalibhala-ke igama elithi isingeniso, uyalibona ngamehlo engqondo. Sengiyabhala-ke, isakhiwana yindatshana ngaphakathi kwendaba. Le ndatshana ithinta okuthathu.
okuyisethulo, umzimba nesiphetho. Ngeqe ulayini ngibhale igama elithi umzimba. Ungakhohlwa-ke phela Nkosi yami mfundi, lona ngumzimba we-essay yakho, hhayi umzimba wesakhiwana. Bese ngiyabhala ngithi umlingiswa osemqoka ummeleli, umlingiswa ovelele omkhulu, iqhawekazi ngumkabayi kaJama. Inkinga abhekene nayo ukuthi iNkosi uShaka ayisasiphethe kahle isizwe sakwaZulu. Isizinda iselawini lomntwana uDingane, isisusa sodweshu sithinta izinto ezine. Okokuqala, amakhaya asephenduke amanxiwa ngoba izinsizwa azisenaso isinqe sokuhlala ekhaya ngoba bahlale besempini noma zihlala zisempini njalo. Okwesibili, ukuchitheka kwegazi ngoba kuhlaselwa mihla namalanga. Okwesithathu, izintombi seziyimijendevu, phela zizoqoma obani ngoba izinsizwa azikho nje. Ukuya empini sekwaba insakavukela umchilo wesidwaba. Okwesine, izinsizwa zitheniwe, okuchaza ukuthi njengoba zihlale zisempini zizosithathaphi isikhathi sokuyoqomisa izintombi. Ukubhebhetheka kodweshu, ubabekazi weNkosi uShaka kanye nomntwana uDingane. Ubona umntwana uDingane uzithele ngabandayo, akanandaba nje nokuthi kwenzekani. Umbhali aze athi ubuza ukuthi kungani uDingane ethule ebona izwe liphenduka ihlane. Isixakaxaka, umntwana uDingane uyabakaza nje, akaphumi nazwi, uyale ayele. Umbhali aze athi ude esabela ngelika ya. Ake siwabhekisise futhi lamagama oya. Umbhali wabhale abamathathu. Angithi nge-Afrikaans vele we say on say yeah when we say yes. Ngicabanga ukuthi kuyezwakala lokho. Ngemuva kukaya ngamunye umbhali ubhala amachashaza amathathu. Uthi ya athi gqigqigqi, abhale uya athi gqigqigqi, athi ya athi gqigqigqi. La machashaza amathathu ayizimpawu zokuloba ngithi. Lezi mpawu zokuloba umbhali uzibhale ngabomu. Uzibhale ngoba efuna ukugcizelela ukuthi umntwana uDingane ube novalo, ukuthuthumela nokwesaba. Wesaba ukubhekana ngqo alwe neNkosi uShaka. Umbhali uphetha indaba yakhe ngokuthi asivezele ubabekazi weNkosi uShaka nomntwana uDingane, egqugquzela umntwana uDingane, emethwesa umthwalo, emnikeza ijoka lokuthi abaphansi sebevele bekhethe yena ukuthi athathe izintambo noma athathe umbuso aphuce iNkosi uShaka
isinkwa emlonyeni ngokuthatha umbuso wakhe kube nguyena inkosi abuse. Ngizothi ngokuqeda ukubhala umzimba we-essay bese ngibhala igama elithi isiphetho. Lesi yisiphetho se-essay ngoba sengisiphethile isakhiwana ngenhla. Uma uphetha i-essay uveza uvo lwakho, nami ngizoveza olwami, nawe ungaveza olwakho. Mina ngizokuthi umbhali uphumelele ukusethulela lesi sakhiwana ngoba sicishe sinazo zonke izingxenye ezilindelekile. Sinesethulo, kuleso sethulo sibone ummeleli noma iqhawekazi, isizinda kanye nesisusa sodweshu. Lesi sakhiwo sinomzimba, emzimbeni sibone ukubhebhetheka kodweshu nesixakaxaka. Lesi sakhiwana sinesiphetho. Ngizothi uma sengiqede ukwenza kanjalo bese ngithatha irula lami ngidwebe ulayini okhombisa ukuthi ngiqedile ngale essay. Ake siqwashisane kulokhu. Siyini isisusa sodweshu ngolimi nje olujwayelekile? Isisusa sodweshu yinkinga yokuqala ebhekene nommeleli umlingiswa osemqoka ngqo. Okwesibili, ukubhebhetheka kodweshu yinkinga yesibili ebhekene nommeleli ngqo emehlweni. Isixakaxaka yizinkinga eziqhamuka zelakanyana. Futhi isixakaxaka ikakhulukazi masikhuluma ngesakhiwo, izinkinga eziningi ezingabhekene nomlingiswa osemqoka kuphela, nabanye abalingiswa bayavezwa kanye nezinkinga zabo. Thisha-ke wena usuyosithasisela phela kulokhu, ikakhulukazi mangabe kukhulunywa ngesakhiwo. Ngiyabonga balingani bami, ngiyabonga bafundi. Ningakhohlwa phela ukusubscribe kwamanye amashaneli, ikakhulukazi le channel ethi Grade 12 ayisho kanjalo, ake ngiphinde ngiqale phansi, ethi isiZulu Grade 12 intervention. Yebo, ibhalwe Grade 12 kodwa laphayana kunezinto eziningi njengesiqephu A ephepheni lesithathu, izindaba noma ama-essay. Kukhona nencwadi yobungane. Ngakho-ke subscribe, kukhona nokufinqa, kukhona nokufundela ukuqondisisa. Ngingabala ngithini izinto eziningi kakhulu. Uyacelwa, iya nakuyo mfundi, iya nakuyona thisha. Usale kahle, uyathandwa. Ungakhohlwa ukusubscribe kule channel ethi isiZulu The Curriculum Breakdown nalena ethi isiZulu Grade 12 Intervention.